Custos, je. Shosho uyambona yini khona mama? Yeah, sure ntwana yami ngibheki. Siba. Sasa kuma skrews za sida lapha. System alisikho. Yeah. Bathina abantu la. Zidinda bona yami. Ngisi. Akuhle manje. Yeah, ngibona sibe. Utheleni ezandleni sakho? Yezona phela mfana wami laba. Ngicela 1 rand nje. Uyawathi uma wona. La manyisa. Hawu thina ukuthi barathi size sibambane nje. Hayi alright. Zwana. La. Chi barali asambe. Chi samba. So. Mani kakokas madoda. Yami ngiyekiri member yami. Angaze ngikwazi. Mana kuna chini. Zwana lapha Steve. Bathi Custos. Hey, la marani. Hayi, tshela. Yawazi ubali mali. Yawazi ubali mali. Kanya. Kanya lapha. Hayi wena. Ngiqili mana. Zwana wena ana sponsor ya. Hayi mfana zwana. Laba mfika thengisiwe. Hayi mfana mi ngimbili plan. Tata. Imbani mastermind la. Izwana vele wena umfana mali. Uyathenga amatamati. Hayi zwana nje. Sahlangana nje kanti. Singakubambi phela boy. Mtala. Kusma. Of course, it's going to but can't you tell facing one you how many? Cabanga. Streets wami ndoda uyakhona. Ngola serious. Mimi ngihambisi unga uthi ka race ile khambisa imali khona la. Bayabafana abanjini ukuthi. Ngeke uyakhupha enganani? Ufuna sebenza intozi. Kosilo. Ekhulu. Bafana abandi ngikile. Bosisi. Usoma ije uhlukane. Beni iantela kangiza isilele into cabanga manje. Kodwa amafisi yawaza? Amafisi ngiyawazi. Sibadonjele bra. Sibadonjile bra. Kula muntu osenza intozi akila. Boleh pada dogan.
Namanje kwesabi mfana wami namwesabi. Njengoba mfana mlandelelani. Landelelani. Subaliyeka nje umfana sisenzaya nje nayo. Ngitshela. Mfana ngithayile, kanti usiya ngani mfowethu? Nje. Ngabona bamba bathula. Wasakugoqanyana.